ngiyashaweza la ekhaya noma ngabe uphimba kodwa kumnandi khona kunjalo. Yabona nje ngiphimbile kodwa abaningi abazwanga ngoba kumnandi. Bantwana basezulwini ngithunyiwe ukuba kuzokhulumela abafowethu ebebezalwa yiyo lensizwa. Bantwana basezulwini sikhulumela kakhulu isonto liqalile seziningi kakhulu iy'nkonzo ababekhona kusukela kwave umyalezo noma kwave kusigijima sokuthi ubaba asekho emhlabeni. Sikhulumile kakhulu bantwana basezulwini. Ngaqale ngathi memorial service ngathi ngiyaqala ngqa bona umngcwabo imvamisa wamaNazaretha ne-memorial service. Ngathi ngisababazela lokho kwangena ngakusasa. Ngathi ngisababazela laze lawo phela isonto lokhu kungena inkonzo nje lokhu kungena inkonzo. Ngabona ukuthi ngoba bebekhona abagcotshwa ngabona ukuthi uma ngabe nginganikwanga le mprex uthi ngaba nalo mucu waba bakusho ukuthi koba yazi into enziwayo. Izinkonzo ezishumayele ngokuyikhandla ngayo. Zikhona zonke izinto zesonto nangabamfundisi uLuthuli. Futhi into engiyithandayo ngaye uGanosisi. Inkokheli ngiyacela ngidlala indawo yakho umntaka anti. Uyamazi umfundisi uthi into apho uzoyilungisa yonke lento. Baba umvangela umtshana. Ngiyakhumbula kudala ngesikhathi inyanga yezulu idunguzela umhlangano ohamba udonsa entabeni owudonsa ngamabhasi. Kwanyathele kubaba ngephutha mvangeli ebhasini owishayela enyathelwa yisonto. Ize emvangeli engalimalanga kodwa leso sikweleti asibona imvangeli. Ungcono ngoba usuyazi ukuthi uzosikokha kanjani imvangeli. Nange lapho nomshumayeli umkhwanazi benomshumayeli uGcwensa. Umshumayeli umkhwanazi uyazi ukuthi kulomhlangano siyakona bekuzoba segoli ke ngeshwa kwangaba segoli. Kodwa kuJulayi uyazi ukuthi impempe ibuyela kumele sicaweni. So ke uzusinde empempeni umshumayeli siza lungisa indaba yentrexodi nomuthi. Ikhona siza kakhulu umshumayeli kungenjalo esicaweni impela ngeke kuthola ukuphumula umshumayeli. Umshumayeli Gcwensa uyazi ke bhuti sigejana endleleni eziningi kakhulu. Siza bhuti ukuze ngingakumisi kabi umshumayeli lungisa. Bantwana basezulwini engisho ukuthi bantwana basezulwini lensizwe esizalayo wona ibindoda izibibukeka njengohlanya kwabaningi esontweni. Omunye ukuthi mawuqhamuka abuza ukuthi awuzalo uPhengu nengane. Bese ngisho ukuthi ukuyazi bantwana basezulwini bebekhona ababonile izolo imizi kaBaba Minti kusho ukuthi imizi yomkhulu iyo4 sivaye kuyona yonke izolo okukhombisa ukuthi ube umnumzane ngokugcwele. Insizwa ke ebibukekela phansi noma ingabukele phansi kodwa insizwa ebithatha kancane njengohemani njengohlanya kodwa abantwana basezulwini isizele lensizwa yasikhulisa ngesandla sobuzali eyangasikhulisa ngesandla sobuhlanya lokho ebibukeka ikona ngoba kona ke impela mase kuthiwa uphumile ehlanyeni bekumnandi mina sijabula masebuhleni ngoba makusekhaya impela bekuyayi kuze kube ingcono ke ubhuti omdala esekhona afika muthi funge imali athi funge imali aphinde nayo uPoyinandi wakhe ahamba yohola lapha ehona hayiye bekuba mnandi ke ekhaya ngoba imali beyikhona kodwa nje mayingenamali ayibe kumuncu kanje kumuncu impela impami bisho manje bese ngisho ukuthi usikhulise nje ngawo wonke umzali abantwana basezulwini sikhulile samadoda singaka ubaba ukwenze konke ngikhale kakhulu abantwana basezulwini ngithola umyalezo ukuthi ubaba akasekho emhlabeni kwaba buhlungu kakhulu ngoba abantwana basezulwini njengamanje ubaba ke bohamba umhlangano nonyazi lwezulu la hamba khona amazwe ngamazwe abantwana basezulwini nambe ngwabo umhlangano ivamisa ngamasonto okugcina okubuhlungu ke bengiyaye ngithi mangihamba ngikhaya lapha egazi manje bamngqondo amasenta ngimele kabi babumkhorothi makhathini uthi hayi kulungile ngoba phela uyagida sothi sincenga iposition ugide esiswini kulungile sizokuthatha sohamba nawe ukudla kweyibonela bantwana basezulwini bengihamba ngikhululeke ngoba bengazi ukuthi khona ubaba phambili ngizofice nokudla indaba yengubo bekuthi makulayishwe emotweni ikhulunywe mhlawumbe athethe bamkhorotho uthi yabona lezi ngubo zenu zokulala sigcwalisa indawo la emotweni yami noma ethethe makhathi yabo manje imoto igcwele ibhashile
ngithi naye uzokhuluma nabaneyingubo zokulala mina nginobaba la ngiyakhona phambili ngizoyithola ingubo yokulala awukhulume nabanye ke mina ungangibani nje lapho yabona kodwa abantwana basile sengisho lo mibuso uphelile namhlanje kodwa ke futhi ngiphinde ngiduduzeke bangcwele ngoba kusukela iviki liqalile abangcwele mhlawumbe ngezinhla zabo nabagcotshwa bonke nobaba basendaweni omakhelwane nobani bakhombisile njengoba behambile emhlabeni akasishiyanga sintandane indlela abenze ngayo kuningi kakhulu bangcwele mangathi ngiyachaza kungashona ilanga esikwenzela abangcwele bonyazi umphakathi nabo bonke nje abangcwele na wonke umphakathi basebenze kakhulu bakhombisa azizona intandane nezenzo ngiyazi ukuthi ngelilanga uma ngenzeka kuphela ukudla ekhaya ngiyongena kamakhelwane kaMzobe ngiyongena kaShop ngicela ukudla ngiyazi ukuthi mangifika ebuhleni ngiyofika lapha kubakhokheli phela niyazi ukuthi phela ngizalophi ngani manje aphuma ngiyacela ebangcwele makuphuma ngasidla kakhulu isigwaqane ngikhula ngiyacela nje ojeqe nenyama kuze ngisizuleni mangifikile futhi angazi nobe nenze icalisi ngoba niyazi phela ngintandane manje ngisenaba angazi kodwa nasizuleni ngiyacela ingane zakwethu ya swami ngibambe